umntana mebengahlali nami behlala notatakhe. So ngokuhlala nami ubuyile uzohlala ngapha because uzokwenza ufunde high school ngoku. So into endiyibonayo lo tata walapha endlini angithi ufike ngihlala nomuntu. So ma khona lo mntana akasayibuka i-TV uhamba ekamereni lo mntana ahamba ekamereni yakhe. And abantu bayanixelela ukuthi bayathandana so bengifuna ukuthi ungincede lapho. Cha, yeka ifoni yami ngoba Ngiyena ngiyena bezixoxela kamnandi manje ngiyena ingxoxo yaphela. Le video lena shuthi ubaba engaqabula ingane kanjeni. Hawu yebo, njengengane yakhe. Le. Hawu, Akuyona ne baby kiss lena. cha, awuboni kahle. Sawubona sisi. Kunjani? Njani? Ngiyama. Siyakwamukela kwishow it's Invasion of Privacy. Ngicela ukuthi ubingelele ababukeli emakhaya batshele ukuthi ngikusiza ngani. Ngitshela wena awulibona. Sonke. Okay, ngilengxaki endlini. Umntana mebengahlali nami behlala notatakhe. So ngokuhlala nami ubuyile uzohlala ngapha because uzokwenza ufunde high school ngoku. Okay. So into endiyibonayo lo tata walapha endlini angithi ufike ngihlala nomuntu. Okay. So ma khona lo mntana akasayibuka i-TV uhamba ekamereni lo mntana ahamba ekamereni yakhe. Okay. And abantu bayanixelela ukuthi bayathandana so bengifuna ukuthi ungincede lapho. Uthandana nomntana wakho? Lo bhuti lo ngihlala naye. Aw. Okay. Hayi, inkinga leso umntwana wakho wambuza. Asithethisani kahle just. Yini bangani? Ukuthi nano tatakhe izinto zazingekho kahle masimthola so ifamily yakhe yayamthatha ndangakwazi ukuba ne-communication naye. Okay. Yeah, so usangikwatela. Okay, I see. Okay. Okay, so ugelweni simlethayo lana manje. Yeah, Ufuna ukuthola ukuthi ngempela lezi insolo iqiniso. yeah. Okay. Angichakhuleka mawukuthi ngempela le nto ikhona. Sizoyithola la. Sizombiza umntwana lona. Masifika lana nje mele kungathi nje yonke into right yabo. Then sothatha amafoni akhe ngiyise ku-register we-IT ngale. Then zobe siwavula mebuya ke have access to iphone. And then you can go through ama-chats ubone ukuthi ubafo uhamba. Okay, asimbizi. Siyanamukela ke nobabili kuyishow yethu i-Family Bonds. So lana ke sibibe nemindeni like people from the same family. Singenelele inkingeni zama families yabo. So mama usitshele lana ukuthi hayi indodakazi yakhe but ngikhulanga endaweni eyodwa. So we tackle issues like that just ukuthi nibuyisane yabo. Yeah, so yeah, just going for nje ngicela nisibeke ukuthi maybe from your side how it was growing up without umama and all those things yabo. Yeah. So, over to you. Yeah, kona ukukhula kwami ngaphandle komama kube into ebenzima leyo ngoba ezinye izinto bengidinga ukuthi ngizikhulume nomama njengomuntu ongizala. But before siphambili sicela nesiboneke amafonini sombekela wona ngalena yabona just to avoid ama disturbances throughout the interview ukuthi phone ring or izinto enjalo ingaphazamisa lo. So sombekela yona lapha. Rasta njayami usondele. Sibeke sibonga. So yeah. Over to you. Oh, ngikani phansi ne? Yeah, just Oh, ekukhuleni kwami ngaphandle komama kube impilo nje yabo ende kube nzima ngoba bengakwazi ukuthi ngikwazi ukutshela umama ukuthi yazi nenkinga eso ngoba ziningi nje izinto engihlangana nazo. Yeah. Njengoba ngiyintombazane. Kodwa yena umama akubanga umuntu olwile ukuthi angithathe angikhulise ngibeduze kwakhe. Ngingazi ke inkinga yalapho ukuthi kuyini. Yeah. So you feel like akakulelanga? Azange nje abe nendaba nami. So lento yini was it something ebilokhu ekuhlupha omkhulu? Hayi nibingihlupha ngoba namanje sangihlupha futhi. Awukaxoli kahle. Cha ngikaxoli. Okay, so wena all you doing on your side
mhlampe there are elements estorini akangasazi about this whole thing. Ifamily katatakhe yamthatha kuma. Zange ngibe nalo nethuba loba ndihlale naye. Yeah. Same day ngibeleka bamthatha esibhedlela bahamba naye bathi ngeke ngikwazi ukumkhulisa. So bengingavumelekanga uba ndimfonele, ngamvumelekanga ukuthi ndimvizithele. So bablock wonke ama-channel of communication. Bebengafuni. So wazama. Ya ngike ngazama. Ngiye khona efamilini yabo. Yeah. So babe threatenish. Threatenish. Ukuthi bazombulala umntana into enhlanganisa nabo. Yeah. So la ndabona ukuthi ukuba bambulale kungcono abe safe umntana. Yeah. So how do you feel that affected ubudlelwane benu? Abukho right bona because asikwazi ukukhuluma endlini. Like ngama-stranger. Yeah, sizi strangers. Ngiyalizwa iside le-audit ngapha. Ngiyalizwa. Ngathi wazama but-ke bamnqabela. Khombi kodwa ukuthi wazama. Do you ngasho ukuthi mhlawumbe ne-resentment towards the-audit or? Yebo nginayo reason ukuthi why ngithi akukhomba ukuthi wazama. Mina senze ngahlakanipha ngikaze ngambona efika. Futhi angaze angicinga nala ko Facebook. Ukuthi babemvimba. Evinjoba. Laba bakuthatha phela. Laba bangithatha. Bangihlakula yini? Wazama emaphoyiseni. Okay, yikho ke lokho kukhomba inkingi ukuthi vele nje wavele wangidaqaza. Nambuzo eminingi ngapho udade wethu. Ngicabanga ukuthi ayiphendulekanga. Okuyiyona mhlawumbe ebangela ukuthi kube nale distance lena phakathi kwenu. So lento lena lobudlelwane benu lo ngendlela okwenzakala ngayo, how does it affect like ukhuliswe ubani like ubaba, stepfather, what's the dynamic there kule relationship, especially ngoba senihlala nonke futhi manje nihlala nobani, nihlala no-two, is there another person? No, ne stepfather sakhe. Stepfather. Okay, so that's umuntu wakho manje. Yeah. Oh, okay, so how's the relationship there? Bona bobayi-two right indimi inkinga. Uyinkinga. Like abangikhulumisi if ngihleli ne stepfather sakhe siyakhuluma sibe right. Yeah. But makufika yena izinto zivele zingabikho right. Okay. Nami xa ngifika behleli bobayi-two ngifika be right kodwa maningena vele izinto zingabikho right. So Yini mhlambe ebangela lokho ke? Ngikhuluma kakhulu. Wakhuluma uma wakho. Nje. Hayi bo. Ayisho lento. Like serious. Umuntu nje onemibuzo. Ngikhuluma ngani you so like a dude like. Yeah. But niyazwana ne stepfather? Yeah, siyazwana. Right yena. Right. Okay. How close are you? Do you feel like you're closer nobaba than mamzo? Yeah, ngasho cishe kanjalo ngoba ayikho into esingayikhulumi naye kodwa nje umama ayi. Interesting. Okay. So ubaba yena yini enzothi like ubudlelwane bakho bube right kanjena compared to already, like what does he do differently? Kuphi imali? No, ubaba uyangibuza ukuthi esikoleni khamba kahle, ngabe nginayo imali yokukhera. Yabo nje ngibuza ukuthi yonke into right yini. Nginayo yonke into yena uyanginika ke mangena. Yebo kodwa umama nje leso sikhathi hayi akanaso. Yebo kuba umuntu nje wa end of kuphela kunike leyo mali akunikele yona. Yeah. So wenza ufeel safe No baba. Yeah. Interesting. Okay. Ngathi kumele siyehlisa kancane njaya mangisondele neplata lapho. Yeah. So yabona ke awubambela. Nawo ukubamba la. So kune outcome lana bathu Rasta we IT ngale kwamakhamera into ayenzayo mfowethu, so uvula amafoni unlock and then you can have access ukuthi ubheka ama DMs lapho ke already just ukuthi some ubuilda leyo trust leyo yabo. Kanjani? Yeah, just you can pretty much use the phone to do whatever. No, kanjani because yami yakhe. Sengisho ukuthi ke manje angithi phela sisafuna ukulwa nendaba leyo yokungathembani kwende ukuthi yini kangaka yabo. But ukuthembana kwethu akungeni nje emafonini. Angithi umuntu umnikeza ifoni yakhe ukuthi angene kuyo uyakhona ukuthi
ufile ngathi mhlambe sekunokuthembana okukhona lapho. So Hayi no, hayi ifoni yami. do you have secrets mhlambe ungafuni mama wazi? No, Manje yini le? why angabuzi ngomlomo ngimtshele makuthi khona into ayifuna. That's step 1 lo. Step 1 ibubheka lapho na mama ibubheka lapho. So you also have access ukuthi ungabe ungena lapho. Hayi ngifoni yami. Angithi na uphethe yakhe ifoni. Angifuni mina ifoni yakhe. I-exercise lento le. I-exercise. Hayi bo no, hayi ngamafoni. Was-Steve? Uba lo? ubabakhe lo Ah, bebe ingathi basemondi la okay. then ibe Yiko ke lokho izithombe engingakufuni. zabo lezi Yiko ke lokho engingakufuni. Hey, kodwa zikhozi kakhulu for kula silala khona lana lo baba lo mara ulele naye. Pho wena ufunani ke lapho? hey. Yini kahle kahle Nazi yini message inhloso zabo yakho la. ngefoni yami? Yabo I love you. I love you too. Hayi cha umhlalo wami ke lo. Your mom mustn't find out about this, Haibo. Mom mustn't find out about this. Can you come on? How? Cha yeke ifoni yami ngoba every day izongileka. ngena bezixoxela kamnandi manje ngena ingxoxo yaphela. Le video lena. Shuthu baba ngaqabula ingane kanjeni. Hawu yebo, njengengane yakhe. Le. Hawu Akuyona ne baby kiss lena. cha awuboni kahle. Sesiwabuka. Nayi video. Kunomehluko kanti emakhisini sekukhona ubaby kiss. Lo uyabona lo uhamba nezinye izinto phakathi. Yakuthatha la bengasakufuni la uhlala khona. Ngendaba yokuthi utatakho seke nomnye umfazi uzohlala lana. Izohamba nalendoda niyohlala nobabini. Anisanidingi nobabini. Vele ushilo wathi awumnelisi wena. Nizohamba nobabini. So hamba se Indlu yami leya andinidingi. awusidingi. Nizinyoka nobabini. Cha sohlala ke sisi. Ngeke nihlale kukwami lapha. Vele wahlule kungikhulisa la sohlala ke. Zange ngihluleke bakuthatha. Bangithatha oba, Umakhulu wakho. bangithathelani. Bathi angeke ngikwazi ukukhulisa. Okay sebakutshelile kusengibuyile ke manje ngizohlala la. Ngeke ngikwazi ukuhlala nawe. Cha. Hayi kabi hayi ngempi. Sila sihlele. Nizohamba noyithuno babakho. Andithi nguye umuntu omthembayo, andithi uchilo la emakhamereni ukuthi mina ngithembi yamthemba yena. So lo muntu lo omthembayo uzohamba naye. Cha ngizohlala naye. Le phone le engakuthengela yona ngiyakupha. Nifonelane ngayo nisendelane zonke lezi zinto enizisendayo. Anisanidingi endlini. Cha wena ukufana nokuqala ifonini yakho. Yena kufanele nisendele imessage ngoba bepakisha impahla zakhe ufike wena impahla zakhe seziyoyidiniyana. Andazi nje uzoyohlala. Sohlala khona la. Soze kwami. Sohlala naye. Andinidingi ngoba Hayi kabi sohlala la. uzofike kulindile ke ngimsendele imessage. Ulinde mina siyathi mina naye siyini mina naye. Angithi ngiyathandana. Sothandana nona kwakho. Sahlangana kwakho. Alright, sizakubonisa nobabili. Yini? Anindazi nobabili ngizakufundisa. Mana sisi wami omncane. I don't know if you uyabona ukuthi lento isenze kangakanani lena for unyaka onayo ukulokhu ukwenza lezi zinto zenzayo nomuntu omdala umuntu angakamama. Ake into right leyo. Cha inkinga ukuthi uyangijabulisa ubaba. Angiboni ukuthi kunecala ngoba kangibhekile siyavumela. But uncane lokho ngisho ukuthi Isingisi sithi love is not about age. hayi Nkosi yami. Ngayibeka kanjani lento le? Yazi lo muntu angaboshwa nokuboshwa because wena usasesikoleni. Yaboshwe ngizobatshela namaphoyisa ukuthi uvunyelwe yimi and ulala nami akakhweli iphoyisa akakhweli manje la yimi ovamayo. But you understand i-sensitive kanjani lento leyo yokukhuluma ngayo? No. Ngomthetho kahle kahle. Asibeke umthetho eceleni la. But uyangena ikinga leyo uyangena. Awungeni. Kube bonke. Onta yini ungena ukujola nontana. Cha. Angingeni ujola nontana. Yini bo? Sengithobile yena onelisayo empilweni. Ngenzela yonke into angisho. Uma wakho kodwa lo. Kodwa awayenzi sokumanga. Hey. There must be a way esingazama ukuthi simithane halfway ma-oledi because angithandi mina ukuthi uma ni umndeni kanjena ni igcine iphele ngendlela ephela ngayo. Uyabo. Let's find some middle ground because Camera.
Yeah, angithi bekhathazekile ngoba the reason uma wakhe silethe la is because ubefuna ukuthi nibuyisane nje. Besixoxile endlini njengabantwana. Njengomama nomntwana. According to yena-ke uthi endlini anikhulumisani. So lento le yaqala ukwenza ukuthi nje nize nike nixoxisane for this long yabo. So asiyisebenzise ngendlela epositive ukuthi okay sesiqala ukukhuluma-ke. Asizame ukuthola indlela yokuthi nibuyisane because at the end of the day nali igazi lakho. Ubaba lona yena he's an outsider yabo. Umuntu ungathi mhlawumbe mase kuthiwa udinga blood transfusion nawu umuntu ongakusiza. So akukho kuhle ukuthi-ke yabo nigxabazisana njena nishaye niflathelane ngenxa ye-stranger. Hayi ngiyakuzwa. Yebo le nto. Yeah, so ma-already nawe ndoda ngithi mina asitholeni i-middle ground yokuthi asiyilungiseni indaba ngazi noma mhlawumbe kumele kuyiwe counselling kuphi but at the end of the day niwu-family yabo. Yeah, so ngicela nje mina kunini ukuthi nibe nesivumelwano sokuthi you're gonna seek the help eniyidingayo ukuthi nizame ukubuyelana because you're family at the end of the day yabo. And I wouldn't like ukuthi lento iphele kanje yabo. When it comes to amadoda nento bathi you can always get that but family at the end of the day is family yabo. Awumnenganga. Cha kodwa-ke ngisandle siphume endlini kama asale kuma. Awungasho njalo yazi when it comes to the kanjena sometimes yabo ujabula kama. Ngizama shuthi ngizobuyela phela khabo baba. No, but usifuna i-relationship nawe. Yabo. Awukwazi ukusho njalo as long esaphila naye kusangazi. Lithuba endlini asikhulumisana amanzi nje. Nama-photo. Angithi sisho lokho ukuthi sifuna ukwenza ama-correction manje sifake irapha. Okay fine kumoshakele eqaleni but-ke kusukela manje emva kwale show le. Yabo. Unesiqiniseko ukuthi uzokwenza lokho? Now yabo ngoba la uyena uthe step 1 wakhe lo ukuthi ufuna ukuzama. Ngiyamazi uma kodwa akunankinga sekubona. Mina into engifuna ukuthi ungithembise ukuthi you are willing ukuyizama lento engishoyo. Hayi. Uyinikeze nje short. Nawe mama uyavuma. Nawe siswami siyabona ngathi overpower ngapho nana. Nangi phela phambi kwakho. Uthini kuye kahle? Ayikho into engiyithetha kangihloniphi. Ngoba ngithetha akanandaba. Sefana nje nokuthi sizintanga. Into ezoba ngcono ukuba ngisuse lo muntu omenza bengathi ngumzali. Ngoba ndiyabona semenze wamenza untanga wakhe. Zoba ngcono ngibiza amapholisa abotshwe ngoba mina lo mntana lala naye. Yeah. Okay, but-ke le yena kwindaba angithi now willing ukuyizama ukuthi mhlawumbe nithole nosizo thizeni. Yeah. Uyazwa kumama nawe uthi willing now willing. Akungisengazama kunankinga. Okay so. Yabo inkinga ukuthi manje sekathi uzobiza amaphoyisa namaphoyisa wafuneki la. Njoba ngithazi ukusavumelana mina naye. Azange ngithathe ngenkani. Awadingi amaphoyisa. Yeah. Awadingi amaphoyisa wona cha awayinawo. Uma ukuthi phela kuza amaphoyisa cha mina ngizokumele ngihambe naye kubude. Hey. Singakafika emaphoyiseni. I think mina I wanna focus on the dynamic le yena. And then mase nilungisa le sesingayikhuluma-ke ka maphoyisa yabo. Yeah. So amaphoyisa kanjani futhi manje? ayibhethe ngizokuthi nixoxa bese nilungisile ukuthi mhlambe nixoxe uthi nixola nobabili le ndaba noma kuhambani. Yabo. Kodwa amaphoyisa wayendawo awangena amaphoyisa. Sazowamisa kwami. Yebo kokuqala nje amaphoyisa awadingeki lana ngokuthatha ifoni wazibhekela wazitholela ngithi into bokuyifuna leyo uright-ke manje amaphoyisa angeke azangene la. Wena kokuqala ungikhulisanga azange uyidlale indima yokuzale kimi. Nanifuna abazange bangivumele. Wawufuni. Indaba ungafakanga amaphoyisa khona sowuzofaka amaphoyisa manje. Bafaka ngoba nikhusela wena. Khusela mina. Qale nibuka ngikhusela ngani? Kanani ngakukhusile kwalendlule. Zange bakubulale ngoba ndande ukukhusela. Hayi khona. Wafethu. Umuntu ongabulala igazi lakhe. Inkinga nje uma angazi ikhanda lakhe ngizothi linjani. Mani phela. Singayibhizi lento sesiyikhandela bese sikhanda i-foundation right la. Siqala phansi. So into engizoyicela kini ya manje just to show ukuthi ngempela lento enisho na iminishi. Mina ngiyayimina makuthi amaphoyisa angeke angene la. Mama. Yeah.
Okay, so ngicela-ke nihagane sponsor ngempela nto. Hawu ngimhage futhi. Hawu, Kubonisa ukuthi ngingenisile ukuthi ngifuna ukuzama. Ithi sona siqalo kwesinzima leso kumele nisenze. Hawu uma ngakhuluma Nkosi yaseNazaretha inkosi phela lapha senifuna umoya wami qale ngefoni senifuna ukhaga manje. angithi phela siyayivala manje. Asiyivaleni nje kahle ngezandla hayi ngokhagana. Ngeke ngikhone nje mina ukumhaga, ngeke ngikhone nje ngikulethe. Uma wakho. Cha, noma ngathiwa ngabe yini yami kodwa cha, kholela. Okay, nikhawulane at least. Kwakona nje ukuxhwalana. Hawu kahle. Ngimthole la. Ngizokuthemba kanjani silethe ishow uzoyenza mase sihambile ngoba mhlawumbe wenze Uma umlomo yasho ukuthi ngizoyenza. Akalalele. I'll shake on it. Cha, noma ngamkhawulo nasi ngani uzoyenza. At least it's a side to say No, there's no sign la. Awukumehlo. Mhlawumbe nje ngiyamkhawula ngenhliziyo ngiyasho ukuthi izobona le nje uthini. Awazi. Angeke ngikhawule cha. Hayi. imawa leya namuhla umama nendodakazi lana isimo sabo it's very sad siyadabukisa kodwa-ke bathena bathembisa ukuthi bazozama ukuqala kabusha sozama nathi ukucommunicate nabo bephuma lana mhlawumbe ukuthi angazi bangathola usizo kanjani indaba zo-therapy nezinto ey'njalo-ke ngoba there's a lot of scars underneath niy'londa zakhona savutha namanje yabo but-ke we hope ukuthi indeed bazogcina iy'thembiso zabo. It has been yours truly kwi-Invasion of Privacy. Yeah, see you on the next episode. Kusaseyimina Aramis Ungwenye Mtimandi umbambo lunye zingambili sifuze khaya konina. So nibona kwenza, don't forget to like, subscribe, share ama comment lapha ezansi. Sibonge bafethu.